Awungaphekanga vele. Yonke into eyaziyo sticks ukudla. Awusebenzi, yimi engikhipha imali la. Ngikhipha imali yegrocery. Wena awusebenzi, ulokuhleli la embedeni. Inhle wena send respect wena Lithando ne. Hayi ngazongijwayela kahle. Inhle dala ukushaya wena. Ufuna ukungishaya? Ufuna ungishayelana? Siyodlala, siyokushaywa. Ngishaya ngebhandi siyodlala. Inhle wena ngathi sendelela wena. Uyangijwayela nawe, uyangijwayela. Kodwa uyangijwayela shona. Thatha na imali. Ngizohamba uyothenga ubheni, amafutha nekhabishi. Ngizophuthume manje, phuthuma. Phuthuma. Yo, bheka namaqanda akho aphelile. Umuntu uthenga amaqanda aphelile. Aphelile within one day aphelile nje. Awudlala mzulu dlala mzulu eshona dlala mzulu eshona dlala umzulu. Sawubona ba? Futhi kunjani? Ngiyaphila wenzani khona la? Bafuna ishaya 69 manje bafuna. Uchayi 69. Uyakwazi ukuthi yena lento yenza le uqamula umthetho wena. Manje kanjani? Uqamula umthetho ngeke uhamba ucama indawo yonke phela lento ayi public tunting yena lento yenza la. Eshintsha baphoyisa manje. Ngiyakubopisa ngiyakuvulela igezi mina ukuthi wena ubucamela uhamba ucama khona lapho uyahlela. Hayi manje bheka mana Ay tu vele ngomina ama-black. Mawukhuluma ngama-black asivele siwadingi ngoba ngabafonela khona mafuthi nomngane wami olipolisa manje. Athi siye lawo. Ngifuna ayi-2 lawa amakhulu imigqala ngithi. Ayi-2 Engudu musi 1 liter musi. ayi-2 phela. Ya Uyanatha? mina ya kodwa manje. Uyanatha? Asihambe sihlezi nathi. Hey bafo santshela unkosikazi ukuphi vele? Awona mngane wami. Mngane wami, umfazi vele uyaqotsha, ngamqotsha nomfazi. Ngoba amfuni ukuthi ngithi mangikholile kuthiwe akuhlahla sina mpuphu. Asina maphezi, kunamaphezi ekhanda lami umalumami sefile. Mina imali yonke ngendawo mina lapho mina. Bayadlala nabo charity. Abona mina ngiyamfuna ukuthi sibe ngabangani, sihle sibe ngabangani beqiniso. Suka khona lapho sibe ngabangani vele singasajiyani. Wena uthe ibizo lakho wena ubani wena? Mina. Mina bafuna mina Plastics ungumngane wami plastics. Umngane wami wena. Umngane. Thatha imali. Ngizohamba uyothenga ubheni, amafutha nekhabishi. Ngizophuthume manje, phuthuma. Umngane wami wena. Bafu. Manje ngizama namatomati sayithunyana manje. Bake inye wala. Bafu senthe ngayo man le mali ngombe ngithenga amatomatisi. Nkosikazi unithumile lapha emzini. Ukuthumile? Uthenga amatomatisi. Thenga amatomatisi ama-anyanisi bathi nishukera. Wena uthi wena manje uthi mina ngingene njani ngenzeni khona? Manje andinamari man. Manje ufuna ngenzeni? Noma ngasama amatomatisi. Uyahlanya wena. Ungakhohlwa ukuthi mina nawe sihlanganiswe umchamo wena. Sihlanganiswe umchamo wena. Mina nawe sihlanganiswe umchamo siba ngani wena? Ngikwazi mina. Ayisuka kimi wena mina sihlanganiswe umchamo. Akungasomchamo mina nawe ngisihlangana ihlukana nebhiya lenyayithatha hamba. Hlanganiswe umchamo. Hamba wena ngikwazi wena. Hamba wena. Suka la. Sihlanganiswe umchamo vele suka lapha mfuna ukubona mkhamba. Ngikujaya khona ngale matama. Udla